kwakho kahle kahle le yanto ithi umthandeni wenze enkulu imali ngokulokhu kubalwa ama-sales awenzile. So bona Oh. nge-platinum bam-award ngegolide. Mm. Yeah, so igolide lana le-album igolide. Yeah, amakhothi angqoka ashaya igolide. Oh. Yeah, amakhothi angqoka ashaya igolide. I Mm. i i iParis iParis ngiyigcine ine-double platinum. Angazi noma isiya kwelesithathu noma yase-4 angazi kodwa ngathi khona kukhona okuzama eyafika ku-10 million sizozwa kusazonyakaza futhi. Ibe nkulu indaba la kukhulunywa khona ngeplatinum ne-gold disc yakhe umthandeni Gcokama elisha eqhamuke kwarisa nge-album ethi amakhothi angqoko kanye ne-Paris. Ngane zawethu kube kuningi ukukhuluma kodwa-ke isiqiniseko bese sizama ukucacisa laphana nalaphana nalaphana. Imibuzo omunye uthi iGcokama elisha lingase lingene yini kuma-Grammy Awards noma lingase linominate yini kuma-Grammy Awards? Impendulo yasiqiniseko yathi yebo, maningi amathuba ukuthi anominate ngoba ingoma yakhe yenze kahle kakhulu kulo nyaka and ithengise ngendlela-ke eseqophelweni eliphezulu. So ngane wethu ngiyafisa nje ukuthi emva kokuthi ulalele le video usho ukuthi luthini uvo lwakho noma-ke laphana kwi-comment section ukuthi cha wena uyibona kanjani leli show siqiniseko ingoba esachemile noma ingoba ekhuluma iqiniso na. Asihlangane laphana kwi-comment section emva kokuba ubuke ivideo ephelele. Mntana sekhaya bamba nayo ivideo. Ngicela usele ulwazi lento kuthiwa ama-Grammy because thina samabhinqa sazi ukukhulunywa ngani. Manje masinominate kuma-Grammy yini ama-Grammy noma ama-Grammy into enjalo nje mfowethu sicela ulwazi layo caciseleke kanjengamabhinqa. Hayi ilokhuza ama-Grammy soke sizama ukulucollect ulwazi ukuthi mhlambe banominate kanjani yabo. Soke sizame nje. Ukhanda ulive somuntu owazi oyi-understandayo le nto u-editing live azosichazela njengey'mpisi yabo. Ya kodwa unele understanda lento yama-Grammy kade futhi washo ukuthi umthandeni angase anominate kuma-Grammy yabo. Ngiyabona futhi ukuthi since ingoma yamthandeni lokhu iqhubeka iperforma kanje uyakubelesela lokho ukuthi impela kungenzeka umthandeni agcine enominathiwe kuma-Grammy. Hayi ngiyakuzwa mfethu ukuthi ayi mina ngidukile ngempela ngiwa-understanda ngiwazi ayinto kanjani noma ngama-award noma Yeah, ama-awards. ngoba zikhathele iy'ndondo zamalahle sila ney'ndondo zamalahle hayi. Mfowethu naka nje ama-platinum yizona iy'ndondolo ezinkulu. Hayi ngiyezwa futhi ngiyaneliseka. Ya ngoba ngo-online umthandeni uqopha umlando ngeke ngezwa bakhona abanye abafowethu laba abanesicefeke laba abaney'nhliziyo ezibukhuni bethi hayi oshuyi kade babeshaya ama-double platinum. Oh bani kade babenza ini yabo. Bafowethu umlando wamakhasethi nomlando wama-CD izinto ey'mbili ey'ngafani. Worst part mase seku-online asisakhuluma ngama-CD asisakhuluma ngamakhasethi sikhuluma ngo-online umaskandi lawo sangena khona umuntu wokuqala womthandeni ku-online. Sikhuluma ngo-online umuntu wokuqala ku-online. Hayi ngi-understandile mina. Yeah. Hayi kuzwakele.